I-vitiligo isimo sesikhumba lapho kukhona amabala amhlophe esikhumbeni ngenxa yokungabikho kwe-melanin. I-melanin iyona enikeza isikhumba, amehlo nenywele umbala waso. Uyamazi-ke uLelethi Khumalo, uSarafina wethu, omunye wosaziwayo abaphila naso lesimo se-vitiligo. Akusiyona i-infection, akusisona isimo esithelelanayo and asinalo ikhambi laso. There is no cure. Asisichaze. Sanibonani, Dr. Lethu Benama, ngikhuluma ngesiphathelene nempilo, umzimba kanye nezifo ezisiphathayo. Uma umusha lana, welcome, ungakhohlwa ukuthi subscribe la ngenzansi. I-vitiligo ingenzeka noma ngaye kuphi-ke emzimbeni, kodwa ijwayeleke la ebusweni, isentanyeni kanye nasezandleni. Ihlukene kabili-ke. Siyayihlukanisa ngokuthi khona i-bilateral kube khona i-unilateral. Inamanye-ke amagama. I-bilateral ilapho izoyenzeka emasayidini ahlukene or both sides omzimba. So uma ukuthi kune-vitiligo la ngemuva kwesandla izoba nangapha ngemuva kwesandla. Okay, iyona lena ejwayeleke kakhulu and iba symmetrical. Milana nalana izoba khona. Ihambe kanjalo-ke leyo qala i-bilateral. Kube khona i-unilateral noma siyibiza ukuthi segmental. Ilapho yenzeka endaweni noma kwi-segment eyodwa yomzimba. So mikhona la angeke ibe khona ngapha ngoba yona i-unilateral esayidini eliyi-1. Lena-ke ayijwayelekile ngaleyo ndlela. Miyenzeka uzoyithola kakhulu ebantwaneni abancane. Ibangwa yini-ke i-vitiligo? Asazi kahle ukuthi yini eyibangayo, but ama-genetics angadlala indima mayikuthi ukhona emndenini oke waba nayo. Ama-autoimmune conditions. Lana yilapho umzimba uzilimaza wona ama-cells awo. Kungenasidingo kuwama-cells adingekalayo. Alright? So izinto ey'fana no-type 1 diabetes, khona izifo ze-thyroid, o-lupus, rheumatoid arthritis. So lana ma une-vitiligo umzimba usuke ulimaza ama-melanocytes. Yini ama-melanocytes? Ama-cells emzimbeni akhipha i-melanin lesenza ukuthi usinikeze umbala wesikhumba, wamehlo kanye ney'nwele. Alright? Inama-triggers amaningi-ke. Ziningi izinto ezingayi-trigger, ezinye siyazazi, ezinye azizazi. So into efana ne-stressful event lapho umuntu wesifazane mebeletha khona. So i-pregnancy ingenzeka ukuthi ivuse noma iveze i-vitiligo emzimbeni. Mayikuthi ushiswe ilanga kakhulu, mhlawumbe uma unezifo zesibindi noma zama-kidneys. Ukudlula kwi-puberty, so intombazane misiba intombi, umfana meseba insizwa, naloko lolo shintsho lenzakalayo emzimbeni lungeza nalo ne-vitiligo. Noma-ke mayikuthi u-exposed to ama-chemicals thizeni. Ukhumbule ukuthi sithe ayisiyona i-infection futhi ayithelelani. Muya kudokotela uzokwazi ukuthi ayibone ukuthi lena i-vitiligo. Mayikuthi kudingeka ama-test, akhona ama-test angenziwa ukuze kuconfirme ukuthi iyona ngempela. Iyaye-ke i-confuse nalesa simo besikhuluma ngaso last week, i-tinea vesicular. Naso esibanga amabala amhlophe emzimbeni. So nake sijwayeleke laphana eqolo nala esifubeni. Ithini i-treatment ye-vitiligo? Kahle asinayo i-treatment. Ukhumbule ukuthi kwayona into eyibangayo asinaso isiqiniseko sayo. Into ongayisebenzisa udokotela angaprescribe ama-steroid creams. So ungagcobisa u-cream we-steroid kulezi ndawo lezi ezithintekile. Lokho kungazama ukuthi kubuyise umbala wesikhumba. Kodwa ukhumbule ukusebenzisa ama-steroid isikhathi eside nako kungaba nomthelela omubi, kube nama-complications. Kubalulekile ukuthi uzivikele elangeni, so i-sunscreen ibalulekile kakhulukazi kulezo indawo lezi eyivelile ze-vitiligo, nanokuthi ngakubeka engcupheni ye-sunburn noma ye-skin cancer. Akhona-ke amanye ama-treatments anga-include ama-lights nenye i-medication engazama ukuthi ilekelele, kodwa i-cure asinayo. Mhlawumbe wena une-vitiligo, mhlawumbe ukhona umuntu omaziyo onayo, noma unembuzo emva kwale video uzoyibhala la ngenzansi. Otherwise, ngiyabonga kakhulu ungiphe isikhathi sakho. Dr. Lethu Benama, ungakhohlwa ukuthi like or subscribe for more health education. Ngizokubona kwelandelayo.